Umasipala wase Dumbe eNyakatho yeKwaZulu Natal ususungule Ikomidi elizobhekelela abantu abanokukhubazeka kulendawo. Lo masipala uthathe lesi sinqumo emva kokukhala okukhulu okuvela ebantwini abanokukhubazeka kulendawo bekhala ngokuthi ababhekelelwa bona ikakhulukazi uma kuza ezintweni eziyizidingo zabo. Kulezi khalo kukhona esokuthi ezokuthutha umphakathi azibanaki njengoba begcina befika sekwedlule isikhathi ezindaweni abasuke beya kuzo ikakhulukazi ke ezindaweni zokhola. Bacela ukuthi ongenani bahlinzekwe ngezokuthutha ezizobhekana nabo ngqo. Imeya iqinisekisile ukuthi bathengela itekisi ezobayisa emholweni. Sihleli nje nethimba lonke labakhubazekile futhi namhlanje sizobe sikhetha neforum leli committee okuyilona ezobe sisebenzisana nalo njengomkhandlu. Kwi-budget yabo ke ngoDisemba sizophinde sibe nayo nawo uChristmas wabo njengabantu abakhubazekile. Kwi-budget yethu futhi ngokwe-organogram esinayo yomkhandlu fisile ukuthi okungenani kule financial year esinayo eyoziphele ngoJune next year ka2023 kwi-organogram sinabantu ababili oyedwa kuya kwababili esifisa ukuthi sibaqhashe emkhandlweni abazobhekelela nje isimo sabo ikakhulukazi kule department ya community service. Ngifisa kakhulu futhi ukusho ukuthi esikwenzile ukuthi uma kunalo hlelo lama project elokuzakha nokuzenzela babakhona ukuyiphilisa nakhona sizoba nawo ama project esizobanika wona bakwazi ukuyiphilisa. Ngizongijabula kakhulu futhi umoya wami namehla amagcwala nenyembezi uma ngibabona benenjabulo kanje. Ngiyafisa ukuthi noNkulunkulu abasize ekutheni le plan esinayo njengomkhandlu waseDumbe iphumelele.